into yami ithi la mina nobaba bese sinobudlelwane ebese sinabo. Angifindela ngikuzitana. Ngithi mina inkinga yami la enginayo la ukuthi angisakwazi ukubuya ekhaya ngoba nginenkinga ebese ngihlangabezene nayo la ngenxa yababa. Yini mntanami ngabe kwenze njani ubaba akafikela nganezokulethela imali ngoba phela last week bengifuna ukuhamba naye wathi hayi sekuthengele izinto zakhe uzokhambisela ifika ngani ku Mabandla bengicela ukuthi uthathe isikhathi esincane ungilalele. Inkinga yami enginayo la ukuthi mina sinobaba bese sinobudlelwane for isikhathi eside ungazi. Hayibo. Ngiyaxolisa ma kodwa lento idala ukuthi unobudlelwane nalethi nobaba wakho. Ngiyaxolisa ma. Nalethi. Okay, ngikusiza. Nalethi. Sisi? Yebo. Yebo bhuti. Nginonaledi lana ma uyasheka kuyimanje ufuna ukukhala izinto nje azenziwe umyeni wakho usothi bengafuni ukuthi aphumele noma aphumele emphakathini awutshele lento noma mhlawumbe uzwe ngabantu but ubefuna ukuthi akhulume nawe so that uzothi mawuthi akabuye ekhaya azi ukuthi usamthanda njengengane yakho. Kodwa yena cha akekho happy ubaba wakho ummithisile wathi mabe semmithisile wamkhiphisa ingane futhi. Hayi bo wesandela kithi ubani unaledi unzimanje ummithisile unaledi ingane yami. Impela usho njalo ma. Ukuthi unaledi umithi ingane kanzimanje. Kodwa njengamanje ayisekho ingane because wamkhiphisa yona and wamhambisa ama process. Ningamnikeza naledi phone ngiye ngithi kumtshela ngithi ukuxoxa naye. Oh nangu. Ngicela ninginikeze naledi phone ngixoxe naye. Nangu. Ma. Naledi mntanami. Yebo ma. Unengane nonzimande baba wakho lobu uhlala naye la kwami. Ma ngiyaxolisa ukuthi izinto zasuke zashesha nobaba futhi wangitshela ukuthi wena ungithandi yena uzongiphatha kahle la. Kwaba yiphutha futhi ukuthi ngitshela inyanga ezu9. Ngiyahambisa kini ngikuduba ngibuye ngiyokulanda ngoba ngikubona ukuthi uyahlupheka. Awunaso ngisicathulo, awunalo ngisipenti leli. Uyathi kuzongitshela indoda yami lemzini nami. Lengizama khona amafakho nawami. Ufuna ukwathatha ngiphila. Ma ngiyaxolisa. Wenze njani nalethi? Sekwenzekile ma kodwa ngicela usizo lwakho bandla bangilale ebusuku. Nalethi, sengibonile ukuthi lento ebekusuka uyayenza emakhaya uyiyona. Subulele emathaveni uhamba uqhekeza yonke indawo. Usuzoqhekezela umnyeni wami manje la ekhaya. Awazi ekhaya ukuthi siyasonda ngizoyithini lento ebantwini ongitshela yona njengamanje. Ma ngiyaxolisa kodwa ngiyazi ukuthi wena umuntu kuphela ongasakwazi ukuthi angisize. Uyaxolisa nalethi ngikuthwale nani manje nalethi ngazala. Uzalo usikhotheni engakwazi ukuthi ukuthi ipentile imalini. Isikipa siningi. Ehlule ukuyisa esikoleni. Ngakulanda ngathi ayikulanda indoda yami wena usuzobona indoda la ekhaya lekade ikulandile ngiyaphumelana nithi niyofunelana izikole kanti niyazi ukuthi niyolalana le emahotela. Okay ma ngicela wehlisa umoya. Yazi baba ukhumoya ngizowehlisa ngihlazekile mina la ekhaya kuyasonta la ekhaya kusindisiwe lo Jojo yobuyela kaba lo ngani lesishonile izogezobani kodwa ngithi iyogezoba kwayena lo nzima manje akawongitsheli loyo nto leyo